Chill. Apha mangam. Silathi ngosilayo isidingo sami. Yini? Omunye uzoyibuza ukuthi wavela wanyamalala ngisho ngilanda isidingo sami. Ngibonile ukuthi seniyafika ku-500 ngihamba landa isidingo. Malasa, Mavanga, Pafonando. Yashesha apha ngiyaphuma ngayenda esikoleni. Kesha. Mangitshela ukuthi lezi hlabe ngabani ngingamklomelisa. Khuphuka lapha. Ubana ngitshela ukuthi thina izihlabo lezi zayiphi ingoma lezi zihlabo. Khuphuka ngisilapha. Siphakuthelezi. Ngikuzwa lapho nkabela. Ngithe ubani ongangitshela ukuthi thina lezi zihlabo ezayiphi ingoma. Akekho sangiphendulile. Akuthula. Isikhumbuzo. Isikhumbuzo leso nkabi yami. Agogo. Vuka baba, sikhulume. Ngicela izihlabo zika
Ntombi kwezenkosi yamagqokama filalo besuthu abawafika amagqokama iqhuda Qalaha umalume yamshaya angizwakali ungazwakali isiginci noma yini mfakakithi ngoba bengakaculi shipela kufanele ngisiplake ke lesi siginci ngeke sizwakale beloma ngasikhalisa nje emoyeni Kude. Ingane zondi ifene emnyama la gogo ushaya ushuni wedla amanzi yebo ungasondeli umkho wami uthi angikabona ihlukene izingoma engifuna kwazi ukuthi ngimqondanise naye nisikhuphuka lapha ngabheleni chakuzwa nami lapho isobisi insambathelo ihlale ngifile ngabe kude asibukaneni ke manje Kukuha umoya wami yebo yila mpela amkhulu ngaphuka umoya sakwena ukuncoma jayiva lapha ngoma ethi umuntu uyajika Ngiyakuzwa ziningi ngiyabona nami lapho ngabe yami angibuka nje udlamini singathoba ngapha bona mfana ngithi ngiyifundela nina nje kuyathukela ngesandla siye lapho basesijwayele
Danke mntakababa. Palapha. Phuzile. Kuphuka lapha. Awusho ulosiyo ngishaya. Kuphuka la garage. Ngibhala mina ngibafana bayithi khaya impela ngemiqede. Mina ngumi sofundisa ngafundisa. Oh, utala. Oh. Hey, ukukwata lapho. Kumjelewani. Uyagula kasini. Into ngayigqomela imali. Ngethini manje? Isanasi. Izumba. Yeah. Ngiyabonga fanele top fan yami. Wodwa usasho ngayo.
kanjani afternoon ushisa ngempela umuzi mntanami andionakele impela nje izihlobo zami engizithandayo sengicela ukuvalelisa kumnandi ukuhlala nani ungaze uyikhohlwe negama lakho isikole sangoma kanjani futhi sengicela ukunishiya manje siqala ngoba namabhodo Kuphekela kuwe wazongiphekela baba kabani shanga wazongiphekela mfakakithi ngiyayiphekela mina eGoli ihashe ney'hlalo zalo kodwa
yini ngizophinda futhi ngikuthole nje ithubelana-ke ngihlale nani sixoxe. Angiboni ngethu indondo le yebhola le sasiyodlala ebholeni ngapha. Sabuya nalezi ntanjana lezi ey'namasongo la ntanyeni. Ufuna lethu okaMessi bafowethu bye-bye. Sengithi bye-bye manje ngizophinda ngikuthole elinye ithuba sibe ndawonye. Sihlale nje sixoxe njengoba sixoxa kumnandi ukunibuka umuntu asha kakushoyo engingakwazanga ukumfunda kodwa ngisuke ngimbonile la engathi mina akangifundanga. Cha, ngiyamfunda kodwa ngimbona la bese ubuka ukuthi-ke onkamisa phela uma uzobahlanganisa laba iy'hlamvu lezi zifuna ngathi ungashesha ngathi ungaba no-10. Ngijabulile ngigcine nje ngicela ukuthi bakhuphuka baqhamuka bayedlula abanye ngiyomfunda nami. Ngiyakuzwa lapho sikhona bewusakaza igama yini sikhona bewusakaza yini imithombo yombila noma ngabe amabele ifuna lokho. Sho lethi kunzima egoli ngoba ngiyiphekele wathi ngiyidlale yokugcina ethi kunzima egoli ithi ngcono ngibuyele le ibala kithi enkulu. Yabona modla isiZulu sifuna angathi uphithiza kwali igama engilibalekelayo kodwa lona lifuna ngathi ungawuhlanya mawudlala ingoma yesiZulu. Angeke uyidlale nje njengalethi kwale ama AK47 lenethi asihlale phansi silungise ihlalisa phansi liyana mawuyidlala. Manje isiZulu sifuna ugile njengeyasho ukuthi abahlali abantu abasobisha isiZulu ngokuthi uthi hey ubani umbona sehleza nesikinga phumela. Cha, abahlali indlela esakhiwe ngawuthi mawudlala isiZulu kufanele uphile ya ungalali funa uphile lapha mawuje mazothi nje uyabona ukuthi angihlalisekile. Ingoma nengoma iba ne-feeling yayo khona lezi ey'thambile ufuna ube ne-feeling elela ngathi kuthiwa wayishaya wayinqekile lapha nelele ebheke phezulu. Indlela akayicula ngayo indlela i-feeling yayo ibe kulelo zinga lelo. Le isiZulu ayikho ingoma yesiZulu ongayidlala nje uyidlale nje uthambe. Hayi
yikho. Siyanda nene dala kagogo. Ngiyongicathalela wena mngani wami. Ngiyabonga bafowethu isikhathi sisekhona sokuthi sibe nelinye ithuba lokukhuluma. Kodwa namhlanje sesiphelile bafowethu. Ubathi umnandi usawubona ubuhlungu sala kahle. Nakho sekufanele ngivalelise. Inhliziyo zethu nje bafowethu azibe mhlophe nje kanje. Ungabikho sathi egg komunye. Hayi ingane ethuka omunye yashawa. Ingane ethuka enye yashawa. Suke ikhombisa inhlonipho ukuthi incane. Alishaye. Cash. Ishaye cash. Ingane ehluphayo. Yashawa. Ayiceli ingane yashawa. Ingane ethuka ezinye. Ufuna ishaye cash. Ngalokhu ithuka. Ngoba uzofundisa lezi engakwazi ukuthuka abanye nazo ziyathuka. Sithi sibone ubani ethuka. Sosishaye nawe cash. Bakwani bafowethu yabo. Sengi offline ke manje angisekho online. Inkinga kanjalo mase kufanele ngiyicishe bafowethu. Kufanele